Phosphole egameni likaJesu. Sibingelele uNkulunkulu. Sibingelele omama bonke, obaba bonke, obhuti, osisi, nabantu abasha bonke. Sunday school egameni likaJesu Kristu. Hallelujah. Ngibingelele egameni likaJesu. Ngibingelele egameni likaJesu. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu osenzela umusa ukuthi sibe khona namhlanje. Hallelujah. Bese lokhu sibona imvuselelo sikhulekela. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi asiphe ithuba mageba ukuba sibe part of what God is doing kule ndawo. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu, siyabonga kakhulu worship team nabazalwane bonke abasenza kanye nencike inkosi ukwenza lo msebenzi ube impumelelo. Hallelujah. Ngicela ukuthi siyezwini lenkosi namhlanje. Ngihamba nonkosikazi wami uMakhoza. Hallelujah. Uthola ithuba bingelele ngelinye ilanga. Hallelujah. Ngoba semvuselelweni ngicela siye straight ezwini lenkosi. Hallelujah. Nabafana bakhona siyambonga uNkulunkulu bangiphelezele. Bayamthanda uMageba ngendlela emangalisayo. Hallelujah. Ngisho ukuthi mangabuka umpostoli uNdlovu kaNzamba kubuka uMageba. Yona TV yethu ke esiyibukayo. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi asinikeze ukuba sishintshe content. Hallelujah. Siconsume izinto zasezulwini. Hallelujah. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngicela ukuyezwini lenkosi namhlanje. uNkulunkulu ubekile enhlizweni yami ukuba sikhulume ngegama likaJesu. Hallelujah. Igama elingaphezulu kwawonke amagama. Ngicela siyezwe lenkosi. Sofunda incwadi yezenzo chapter 4. Sifunde uverse number 12. Siyambonga uNkulunkulu ngalento asitshene yona siqala inkosi sakhuluma kuningi esasikudlile. Hallelujah. And I believe uNkulunkulu usibeke kule ndawo ukuba sikuzwe nathi lokho akuhlelile. Hallelujah. And I encourage abazalwane ukuthi let's go home and ponder on these things. Hallelujah. And uNkulunkulu khona azosambulela khona. Ngicela osetholile sifunde incwadi yezenzo chapter 4 sifunde verse number 12. Bese sibuka leli gama sithandaze ebusuku. Verse number 12. Yes. Ayikho insindiso ngomunye, ngokuba alikho futhi elinye igama phansi kwezulu elinikwe ebantwini esimelwe ukusindiswa ngalo. Ayikho insindiso ngomunye. Salvation, elamlithi salvation is found in no one else, for there is no other name under heaven that is given to mankind to be saved. Hallelujah. Baba uNkulunkulu wethu liphilile linamandla, izwi lakho liziwa ubumnyama bese biyabaleka. Izwi lakho linamandla to establish. Maselikhulunywa uNkulunkulu wethu linamandla okudala okungekho kube khona. Izwi lakho by its nature legislative. Uma likhuluma liyadala lenza ongekho uphinde kube khona. Izwi lakho by its nature ulithembile wathi ngeke lize liye bese liyabuya lingaphathanga lutho. Khuluma ngalo samandla, khuluma ngalo kuzwakale wena. uNkulunkulu wethu, announce yourself. Lenza libe likhulu igama lakho uNkulunkulu wethu kule ndawo egameni likaJesu. Arise, let thy enemies be scattered. Let your enemies scatter ebusuku. Let your enemies scatter endaweni yasemlalazi. In the name of the mighty Jesus. Thatha udumo lungu lwakho egameni likaJesu Kristu phila kuze kube phakade. Amen. Amen. Lasifunda khona umbhali uchaza indaba esizokhuluma ngayo namhlanje. Uthi salvation, ukusindiswa, insindiso ayikho ngenye indlela. Leli gama elithi ukusindisa likhuluma ngokuthi bekhona okuzolimala, bekukhona
usindisiwe. Uma umuntu emuka bese kuba khona ophosa intambo, leyo ntambo iba i-lifeline noma ubezofa. Kodwa igama lokusindisa lithi bengizolimala, lithi bengizofa, lithi bekukhona okuzokonakala. Kodwa iBhayibheli lithi ayikho ngomunye, noma ekhona amakhosi, noma bekhona abantu abakhonzwayo, noma sikhona indawo ekugugwa kuyo, kodwa iBhayibheli lisitshela ukuthi umuntu uma efuna ukusinda ayikho insindiso kwenye indawo, kodwa insindiso itholakala egameni likaJesu. Hilo lothu igama elinikeziwe ebantwini, hilo lothu igama elingaphezu kwamagama onke, hilo lothu igama elinikezwa amandla okusindisa. Akhona amagama bayahlonishwa abantu, amanye afakwa ama-prefix mayezoshiwo kuthiwa this is Professor so and so, but insindiso siyinikezwanga koprofessor. Kunabantu abanikezwa amagama ayahlonishwa, kodwa insindiso itholakala egameni elilodwa. Lelo gama liyigama likaJesu Kristu waseNazaretha. Mawuserious ngokusinda, mawuserious ngokusinda, yeka wonke amagama. Mawuserious ngokusinda ngoba lawo magama wanayo insindiso. Mawuserious ngokuthi ufuna ukusinda, insindiso ikhonjwe egameni elilodwa, okuyigama likaJesu. Thina sabakaZulu ngoba khona amakomando aziwayo, usuka imoto eThekwini ziyeka mhlaba yalingana, zizwe ngegama. Kuthiwa kuyatholakala ukuthi ekutheni khona nenye indawo ebingakithi ngapha binomama ke yona, ubone kunama Mercedes Benz, ubone kunama BM, ubone amadoda aziwayo nanamagama wonke ezofola, kuthiwe ukhona igama elisindisayo. But let me say ukuthi lawo magama ahlulekile ukuyisindisa wona ngoba awanikezwanga amandla. Kungenzeka a situation noma a temporary help ize ngoba igama kuthiwa lithenjiwe ngaleso sikhathi. Ulibona ngani igama ongalithemba ukuthi listandile the test of time? Leli gama like latextwa, leli gama like lanyakaziswa, leli gama like lanyakaziswa isihogo, leli gama enkhuluma ngalo likaJesu like lanyakaziswa uSathane himself. Ezesihogweni uyalazi leli gama. Asidle kancane bese sethandaza. Leli gama lihloliwe. Anqale la. Uma uJesu azolinikwa leli gama, uthi uMaria uyomnika igama. Igama oyomnika lona kuyathiwa uJesu. Leli gama lichaza ukuthi uye ozosindisa abantu bakhe ezonweni zakhe, even from birth. Leli gama linikezwa amandla. Sawubona Thobani, hallelujah. Ekuzalweni kwakhe leli gama lihlukile kunamanye amagama. Whatever this man shall be given a name, and this name shall be called Jesus. This name means he will save his people by his assignment. Lento yokusindiswa uthesa ingane ekhaliswa. Athiwa Jesu leli gama liyasho ukuthi uye oyosindisa abantu bakhe
ezonweni zakhe. Ozibona ukuthi ngisho ezalwa bageba kunyakaza uHerode esigodlweni wathi akubulawe zonke ingane. Why lo uzelwe inkosi lithi iBhayibheli lami to us a child is born but a son is given. Wanyakaza imbuso line track record leli gama ungalitrace leli gama likaJesu lithe izelwe kwakufa abantu ngapha isemkhonjeni weyinkomo isakhalisa Nkosi yami engakabi namandla umntwana kodwa kwasho ukuthi kukhona into esokwakhiwa kukhona into ekuplan kaNkulunkulu esizodownloada yathi mayidownloada kwanyakaza umbuso omnyama. Asithi kancane uqhubeke leli gama ngoba uNkulunkulu uyazi ukuthi kuyenzeka umuntu ukuthi asezalwa kuthiwa lo usibusisa kodwa abahlangana naye bangasiboni isibusisa. So kuthi uNkulunkulu angixolele isibusiso mayekhona yabona besimayela bembuka kuthiwe lo uvusa umuzi kodwa kucaca ukuthi umuzi awuvuki ngoba igama liphelele lilodwa. Kufanele kube khona into eliyibhekayo libhekwe iCharacter. Igama kufanele lihambe lize lakhe iauthority. Leli gama kufanele lifinyelele la khona liba semandleni uthi mawulibiza amadimoni akhumbula into elike lawenza. Hayi bazalwane wathi usenikeziwe igama elinamandla manje akaqala lisebenzele. Lithi iBhayibheli wayezile 40 days kwaphuma uSathane oqala oyolithesta leli gama ukuthi lilona yini uthiwa waholelwe ehlane ukuba alingwe. Now leli gama lathestwa against ihanga wathiwa nawo uJesu ngokulambile awathi sibone ukuthi ungawashintsha yini amanje abe isinkwa. Leli gama lathi stand the test of time lanqoba indlala ngoba kukhona abantu abanikezwa amagama kodwa indlala yafika yaba-breaka down. Igama lathathwa indlala. Leli gama lafika endlaleni lafika lanamandla. Wasala uSathane lazi leli gama ukuthi leli ngeke linyakazise ngendlala. Wasala uSathanasi ukuthi lokhu kulamba ngeke ulinyakazise leli gama. Umthatha uthiwa wayembeka esicongweni sethempeli. Devil, what you are doing? I am testing this name. Walibeka entabeni nasesicongweni kwathiwa esicongweni uyiphosa phansi ingelosi sizofika sizokuthatha. Now la ku-test i-authority oku-test i-identity ukuthi uyasazini leli gama liyasazini ukuthi lingubani. Waswakala ephendula wathi hoyi kulotshiwe ukuthi ungabomlingi uJehova uNkulunkulu wakho. Uyazi liyamangaza ukuthi lithi izwi lenkosi. Then he was led. Uba yochestwa kwenye indawo. Manje kwachestwa i-authority. Wathiwa awuguqe. Akhona amagama amaningi. Kodwa into ewaphuca amandla indawo eguqe. Lento isifundisa ukuthi uma singena ensimini singaguqi noma ikuphi. Bakhona abantu nabanye ade benamagama amakhulu kodwa bashawa indawo abaguqe kuyo. Leli gama lisifundisa ukuthi aliguqi noma ikuphi. uSathane uyalazi masilibiza sithi negama likaJesu uyalazi ukuthi igama elingaguqilele. Uyazi ukuthi igama elingalawulwa indlala lele. Uyalazi ukuthi igama
ungayishwebi identity ngoba liyigama elinikeziwe phezulu abantwini. Ngivumele ukuthi ngimemezele emlalase ukuthi ayikho insindiso ngomunye. This name is powerful. This name has survived all the tests of enemy. This name has been tested by sickness. uJesu ngesikhathi ehamba enza imangaliso wayengazama ukushow off, wayezo announce kuzo zonke izifo ezikhona ukuthi nini isikhathi senu sifikile. Ngike ngambona wesifazana nomopho ethi sengikuzame konke kodwa sengizwe ngegama elithi Jesu. Hayi wayeseyizamile insindiso kwezinye indawo. Lithi iBhayibheli for 12 years wayesezamile. Wasondela. Uma esondela usondela nesifo sika 12 years. Abantu bacabanga ukuthi hayi kuzokwenzeka into nje kanti uNkulunkulu uzoprovela ukugula ukuthi leli gama linamandla phezu kokugula. Leli gama linamandla baba, lithinta ngisho nobody. Leli gama mawusufika kuJesu ngisho noma uJesu engahlelanga meke walibiza leli gama amadimoni ayana uJesu losifazane ihealing yakhe yayingaplanwanga. Awuvumeleke engaplanwanga. Yikho Jesu akuza ukuthi ubani okuthintileyo ngoba leli gama meke walithinta kunamandla okusindisa kulo. La imlalazi kukhona abantu abakade bezama namhlanje ngifuna ukuthi will you try Jesus, ungamthemba yini uJesu? Usuzamile kodwa ungamthemba yini uJesu? Lo wesifazane wahamba nesifo sakhe wahamba kunjalo. We know the history and the theology around uhamba kwakhe nokugula kwakhe ofanele umhlalise endlini kodwa wathi no sengizwile ukuthi khona igama. Leli gama likhona kodwa lidinga abantu abazoya kulo. Uthi udinga abantu abazolifuma leli gama. Wathi sengwazamile amanye amagama kodwa uthi ngiyosama leli, uthi ngiyosama uJesu. Nefika lapha sithi wafika wangaya kwiprotocol ngoba leli gama leskipa iprotocol. Kubula mageba angathi ngiyofika usinombuye enye intokazi sihamba naye emvuselelweni usho chorus leader emvuselelweni zethu mayihambile uLwesihlanu ngemngcwabeni wakhe silungisela ukuhamba se-Eastern Cape. As I was driving high speed, abafundisi ke bayahamba bazana. Le ndaba esiphethe yaphuthuma. Isedinga ilambo lihlaza leyinceku ngoba le ndaba esiphethe yaphuthuma. Ngathi ngisayibambile ngiza straight ngihamba kuzimoto kwi-on ramp kuyayibuka futhi lapha yangithi hayi mayifika lapha ya iyofika ime bese ngidlula. Uma ngiyibona ngendlela ehamba ngayo ngiyibona ukuthi hayi ngeke izime, ngithi kusilekha kancane ngoba ngithi hayi izongena bese iyahamba. Iveni ifika ishaye u10 ngiza ngapha ishaye u10 i-double cab ngihamba ngepholo. Uyalazi ke ipholo line anointing yalo nje ipholo. Mangiza ngithi ngiyalibhreka lithi ayangibhreka kanjalo mina. Lithuthi double cab lishaya igqume injini inyuke ithi angibanga nesikhathi soku-intercede, angibanga nesikhathi sokushona lena le. Into engayimemeza ngathi Jesus. Ngalesikhathi kuphuma ama-epic, ngalesikhathi kuba mhlophe phakathi, leli gama la decode yonke into, la decode ingozi. Ngaphuma engozini
umoto. Umlungu wagijima wavula imoto wangibamba wangihaka wakhala wathi you are alive. Wangithinta yonke indawo wathi awulimalanga ndawo. Ngiyalazi leli gama lingisindisa, ngiyalazi leli gama li-break i-protocol. Kunezinto esoyizilela ukudla kunezinto esoyibizela igama likaJesu. Meke walibiza amadimoni ayalalela, mawalibiza imoya iyalalela. Lilungisa izinto ey'kade zonakala by the mention of the name Jesus. Yonke into iyalithobela leli gama. Sasingasele isikhathi sokuchaza lo wesifazane athi manje Jesu benginomopho bengoba ovela wabamba umphetha yavele yadicodeka into yakhe uthiwa ukopha kwawo mangaleso sikhathi ngoba leli gama akwemqhubeke ngengane. Leli gama likalaziwa impumputhe yeswa ngomsindo udlula waqala wamemeza wathi indodana kaDavide ngihawukele. Kuthiwa ngalesikhathi bemisa kuthiwa he shouted all the more. Mase kuze egameni likaJesu he must be unstoppable. Mase kuze kubizeni igama likaJesu akukho into efana iphambi kwakho. Noma kini bakholelwa kulo ungabe usamiswa isimo sakini, ungabe usamiswa i-background yakini, be unstoppable when you come to Jesus. Kuyahlofa masakuziwa kuJesu. Awuceli mawusa kuJesu ubika usubuya khona. Lento I understand ukuthi mangase ngilibala ilabo angithulisayo ngeke ngisile. Mawuphakamisa isandla la etendeni umngane wakhe lokuqheba mtshela ukuthi uphila kwami lokho ngiyeke. Shout all the more. Usiphakamise kakhulu lesandla ngalesikhathi ethi hayibo usuyihlaza wena usiphakamise. You understand ayikho insindiso ngomunye. Angijombe kancane. Leli gama litestwe ama-authorities lifike phambi kukaPilato ngoba bekufanele libe namandla phezu kwesono. Na ukuze libe namandla phezu kwesono bekumele kucheck ukuthi lona linaso yini isono. Uma uPilato egeza izandla utshena the spiritual realm ukuthi lo yesiphambanweni akayi ngoba enecala uya ngoba engenaso isono. The thing that gives Jesus power yokuthi akhiphe abantu ezonweni ingoba uye kufene engenaso isono. Isono siyamazi ukuthi leli gama lisinqobile isono. Lithi iBhayibheli njengemvu phambi kwabagundi bakhe wathula wayenjengemvu engenasite waphenywa kwatholakala ukuthi asikho isite. uJesu usigama lakhe libe namandla phezu kwesono. Before ngiye ekutheni lanqoba ithuna leli gama like la appear phambi kwamadimoni. Kuthiwa ngesikhathi ehla nje emkhumbini ehla akhala amadimoni athi Jesu lona kaDavide sinamsebenzi muni nawe. Akaza ukuthini uthi sinamsebenzi muni nawe. Athi siyakusaba leli gama ukuthi ufikelele ukuzosikhipha ngoba amadimoni ayazi ukuthi yilo lodwa igama elinamandla okwakhipha. Let me announce emlalasi lezinto ezihlupha umndeni wakini, lezinto ezayithatha iminyaka, lezinto ezayihluphile zahlupha igeneration yakini nokhokho bakho nayo yonke into. Igama likaJesu lawo madimoni ayalazi. Leli gama liyaziwa esihogweni. Leli gama amadimoni they tremble phambi kwalo.
Kuyangimangaza ukuthi uma Thobane uJesu akasho ngokukhipha amadimoni wehlile nje emkhumbini lama demoni asehlula indoda yaze yaphuma kwayo ngoba khona amadimoni akhipha amadoda emzini yawo yayibopha indoda yayohlala emathuneni because mina ngafika igama lika Jesu upossible ukuhlala emathuneni uthi wale ndoda le bake bazama ukuyibopha kodwa kuba yenamadimoni ayemaningi bekuthola igama elithi legions lisho ukuthi lichaza ukuthi it's a stronghold of demons leli gama ama stronghold ngifuna ukukutshela ukuthi mawuzwa le ndaba kaJesu lezi zinto othi seyihlule ukhondolo lwakini they are nothing before Jesus. Kuthiwa le ndoda basebezame ngayo yonke indlela ukuyibopha bayibopha ngamaketanga lama demon ngale ndlela yena angazi ukuthi amandla kanjani enza umuntu aqashula amademon amaketanga angazi kanjani ngoba shoni mawaqashula amaketanga nawe uyalima lithi iBhayibheli wayekade verse eyilima ngoba igama la Jesu malingakafiki abantu bayayilimaza abanye bathi badlula life kanti isono sidla bona bayayilimaza kodwa uJesu mayesefikile mayingonyama isifikile sinamandla okukhulula emandleni esono leli gama sengiyavana litestwe yithuna uba litestwe yithuna liqala ethuneni likaLazarus just from there uyabona mase kuze kuhealing uJesu uyoshawa imvimbo nje mase kuthiwa ngemvimbo yakhe yasiphilisiwe sekuyiconfirmation yento aseyiqalile engakashawa imvimbo mina ibelieve bazana nokuthi egameni lika Jesu akekho umuntu ongaphili khona abantu kulemvuselelo abazosala nama testimonies lokuthi ngabe kwizandla egameni lika Jesu ngaphili indaba kaJesu ayihlangene nensonto indaba kaJesu iphakeme kakhulu une religious system indaba kaJesu inamandla break our systems of this world break everything the corner under the sun once wabizwa igama lika Jesu all demons tremble fike thuneni kaLazarus wafike wa-announce bathomele siyazi ukuthi uyovuka ngosuku kanti leli gama liwuvuka kwalona uyabona leli gama likaJesu leli gama lithi Jesu linamagama elinawo ngaphakathi yikho mayesho uthi I am the resurrection ngoba mawamkela uJesu wamkela uvuso leli gama likaJesu liza ne-restoration ngiyafakaza ebandleni ngifakaza khona umzalwane owasindiswa emvuselweni yasesikebheni wasindiswa indlela yeyona I don't have time to explain ama drugs ayedlale ngaye wayelahlekelwa umsebenzi walahlekelwa umndeni wakhe even uhlangana naye namhlanje uyakhonza namhlanje uma uhlangana naye namhlanje even i-reflection ayiyona ebusweni even indlela ngeke uzu-associate naloyo muntu owaphakamisa isandla ekhaya wambuza that's one thing engenza ukuthi ivangeli likaKristu ngingakwazi ukuyeka ulishumayela sake sadebate emsebenzini ngendaba kaJesu sadebate akaze ngathi ngibone abafowethu I have time to explain le nto kunina kodwa ke senginganenzela le nto ukuthi nginichazele ngiliyeke iBhayibheli ngoba ngibona ukuthi liyanixaka ngimtshene ngempilo yami Jesu la ingilande khona ngizalwe emzini ongenagama ngizalwe emakhaya endwedwe kamazi uJesu ayithatha into engalutho abazali bami bahamba ngimncane kodwa ngiyalazi leli gama lingiqoqa ngiyalazi leli gama lingikhipha manje ayiphuma likhipha umuntu
Namhlanje mengihamba ngakithi ngiyahlonishwa. Ngiphume ekhaya elingenagama. Angenanga esontweni eli-right. Ngathola igama elishintshe history. I tell my brothers, mahleli nabo bathi kodwa bafuwenza ngani. I tell them ukuthi akunayo enye isolution bafowethu. Ayikho into engingayichaza ngithi lento iyona eshintsha impilo yami, iyona engenze ngayindoda, iyona engivusela umuzi, iyona ekhanyisa indlela yami. Into engisizile iyodwa igama likaJesu. I have no other solution. Yabona abakhala ekhaya ukuthi washintsha imoto abangaka. Ngithi kwalezo imoto makuthiwa ngichaze kahle ukuthi amandla okuyishintsha ngiwathatha. Hayi bazalwana nginayo indlela. Into engenza ukuthi ozalweni lakithi kube khona izinto ezikhonjwayo anginako okunye engingakuveza. Angikwazi ukuba ngihleli nabafundi ngithi fundani bafowethu ngoba imfundo izonisiza. Noma ingabasiza kodwa into enginayo ukuthi uJesu uyangisiza. Ngimbone kweyami impilo. Ngabona abazali behambile. Wake wathi kimi ndo hey makheba wathi uNkulunkulu kimi ngisesikoleni ngikhala uma wahamba ngifunda umatric. Wathi uNkulunkulu kimi wena ke ngeke uzuyibize ngentandane ngoba mina nguyise wentandane. Wathi ngizokufundisa into entsha manje yokuthi ngikwazi ukuba uyise wentandane. Makhulunywa ngokuthi orphan noma ugcwalisa amaforms ungayifaki indaba yokuthi wena uyi-orphan ngoba wena unobaba ezulwini. Ngahamba emhlabeni ngiphosta, ngahamba emhlabeni ngibabona abanye abafundi bathi ngafa noma nobaba mina anginandaba. Kodwa impilo yami iyaqoqeka, iyaqoqwa uJesu osindisayo. Leli gama lifikile lafika phambi kwethuna. Isiphambano sinqobile leli gama. Ukufa neHades kulinqobile leli gama. This name is above every other name. Ayikho insindiso ngomunye. Umefa ezulwini uzonikeza leli gama iweight. Noma khona amakhosi wonke afika salute ekufeni nalawo waziyo. Kodwa wangakithi wonke afika salute ekufeni. Wonke amagama. History can tell you. Noma ungaba umuntu we-science noma wabazalwane, it is the only name ongagibela namhlanje ka-Israyeli. Ukhonjiswa ithuna kuthiwa nanti ithuna lakhe. Ufike uzingenele wena uzibonele ukuthi li-empty. This name has conquered death. Sazi kanjani ukuthi uJesu uzosivusa kwabafileyo? We relied that this name livukile kwalona ekufeni. Sazi ngani ukuthi uJesu uzosivusa kwabafileyo wa? Saziswa ukuthi yena ufile wavuka. Sephele yonto yokuthi uyinqobile ithuna. Once wathatha leli gama uba namandla ngaphezu kwethuna. Leli gama lisinikeza amandla. Ayikho insindiso ngomunye. Ayikho insindiso ngomunye. Kumsakazana ngaphezu kwamazwi athi lithi phela sakwenze konke. uNkulunkulu wamnika igama elingaphezulu kwawo wonke amagama. Lithi God gave him a name that is above every other name. At the mention of this name, wonke amadolo ayaguqa.
kuleli gama zonke indlebe siyazi, whether emkhathini, whether emhlabeni, whether ngaphansi komhlaba. Mawufuna ukunqoba empilweni, thatha leli gama elinamandla. Bayethi ayikho insindiso ngomunye, ingoba yilo lodwa igama elinikesiwe ebantwini. Ngeke ngamuzwa uDavid eyona noGoliath. My God, uthi uGoliath ngiyintsha yini ukuba uze kimi nganokuza nawe. Waya kuGoliath osithembile, owazi ukuthi uyakwazi ukuyilwela. Cela ukuvala ngale scriptures anisiphuthule semakhaya. Kunezinto oyifacile namhlanje, sekeza abanqoba okhokho bakho, sekeza abanqoba abafowenu. Uyazi kunabantu abaguqile phambi kwezimo omubazo. I want to tell you ukuthi leli gama lingakunqobela, leli gama ungalithemba. Abantu bayathanda ukuqokisana izinto zabo bahluleke nazo. David bake bamlinga bathi, uzola kanjani nale ndoda awugqoka ingubo zethu? Abantu bayagqokisana ingubo zabo abahluleke nazo. Abantu bayagqokisana izinto zabo, abantu bayakwazi ukunikeza advice abahlulekile ukuyithatha. Umuntu akunikeza advice, ubona advice uhluleke nayo. Bakusho abanye abafowethu une business seminar, kusho kunendoda ezokwenza i-business seminar. Makufika kwi-business seminar kufika abantu abahamba ngezinye imoto, naye ihamba ngenye okubonakala ukuthi iyadingeka i-upgrade. Now bayabuza ke lapha bathi lama strategy azosinikeza wona yini angawa-apply ukuze amsize singayiphushi eyakhe. Ngoba ukwazi ukusitshela ama-business strategies usithwebele, ngoba kulula ukuyikhomba indlela. Uyayazi yini, seke wayihamba yini, ike yakusebenzela yini. Ngingakharada ngale kaJesu ngoba ingithathe ngiwumfana ngiyilulana, yangenzela impilo. Mina noma lingathathwa iBhayibheli bazalwana, ngisenankinga, sengingama ngendoda engiyibone ngihamba nayo, sengingama sengingashumayela ngoJesu ohambe nami. I can guarantee you one thing, akekho umuntu oseke wathesta uJesu, uJesu wahluleka. Unerekhodi ukuthi zonke izimpi ayilwayo uyalwa bese yanqoba. Wafika uGoliath wama phambi. Uma unesikhathi wawufunda bekusolufunda, uthiwa umfana wayebomvana, uthiwa uGoliath was discouraged indlela abukeka ngayo. Waye discouraged, undermine. Wathi uDavid esephendula, wena uza kimi ngengcula nomkhonto, but mina ngiza kuwe ngegama likaJehova. Uyifayisa ngani lezimpondo nazo? What are you using as your weapon? Leli gama liyiweapon ongalwa ngalo. Leli gama yina lodwa linikesiwe ebantwini. Ngiyabuzwa Paulo yasho ngalo athi igama likaJehova lingumbhoshongo namandla. Ababalekele kulo bayasinda. Khona yini abantu abafuna ukusinda emlalasi? Khona yini abantu abafuna sithandaze nabo bathi ngiyafuna ukuthinda namhlanje? Leli gama lingumbhoshongo, lingumbhoshongo namandla. Leli gama lingumbhoshongo,
lingumbhoshongo namandla singavala amehlo. Leli gama lingumbhoshongo namandla. Leli gama liyasindisa. Leli gama ungasinda ngalo. Alikho igama elihle njengalo. Namhlanje ubungenza isinqumo sokuthatha uJesu ayisindise impilo yakho. Namhlanje ubungalithatha leli gama. Ngoba amadimoni ayalazi, ukufaka uyalazi. Leli gama linikeziwe amandla. Ayikho insindiso ngomunye. Sohlabelela sithi alikho igama. Ngeke inkosi ize ngaphambili. Namhlanje sazohlabelela. Ngifuna ube honest to yourself. Hallelujah. Ngicela uJesu nami ngilidinga leli gama. Leli gama nami lingayisiza. Khona uyibuza ukuthi leli gama usho ukuthi nami lingangisiza. Yes. Hilo lodwa. It is the only name. Ucela bangcwele bangihlabelele bathi alikho igama elihle njengalo. Sime ngeenyawo sonke inceka kaNkulunkulu ize ngaphambili. Khona abantu abazosinda ngaleli gama. Khona abantu uJesu asena ukuzobakhulula ezintweni zeminyaka. Likhona leli gama lingayisiza impilo yakho namhlanje. Thank you, Jesus. Sibhala amehlo siphakamise izandla egameni likaJesu. Esisindiswa